Kuphele ke guys unyaka after isaga sikamvuse. I decide manje ukuthi no, sihlalile emanzini sazila ngokwanele. And futhi inyoka ihlala endaweni eyodwa, ilokho ahleze besitshela khona. Sona ke guys, hayi, asambe sematigulu siyodoba. Yabona ke that day guys, sasinga recruit abantu abayobhukuda. Sasihamba nabantu abayodoba ngalelo langa. Ayi guys, siphathe imgodla yethu, siphatha ama lunch. Phela sizohambela vele ematigulu guys. Ayisihambe guys siyodoba. Ayi masifika guys, kuthe qhu. Yabona ke ngalelang ngathi babechithiwa abantwana ngalelelanga guys, babebaningi ukudlula ngenkathi sigcinile ukuyobhukuda guys. Sifika guys bayabhukuda. Uma sifika guys, asiyanga la esasiye khona la esabona khona inyoka lembi emnyama enkulu isidudla isibhalakaxa ngalela langa. Siyanga lapho guys. This time around sishintshile location. Mashintshe location guys, le location esiyona guys, ngixoxela ukuthi si in between iziba ezu2. Yesinga mase kuba nje into right yabo, amanzi lawa right mase kuba yesinye ngayisiba. Xoxa ukuthi abantwana babhukuda ngangezansi singanje akekho umuntu kulesa zibe singaphezulu guys. Ayi bebhukuda abantwana bebhukude abanye bo baqaphisa imo kabanye. Ayi kuyabhukuda guys, kuyabhukuda siyadoba ngithina, ayi siyadoba. Ayi skip ama lunch ethu guys, sidle share nesashare nabo guys. Ayi beqhubeka abantwana bebhukuda ofishi ngitho yabona ko fish lela guys, kwangathi bachithiwe ngixoxela ukuthi sasifika. Hayi sathi sifika impela kuphela ngisho i-hours sasesidobe. Hayi guys ngiyakutshela amanzi clear blue emahle enjani amanzi. Kusabhukudwa kusanjalo guys, kwasuka umfanya ingane bafethu yaqonda ezibeni esiphezulu. Ithe yentombazane, hayibo uyaphi? Ithi ngiyabizwa. Yabo ayi nje ngayinaki lento le, kodwa ngiyabuka nje kodwa anginakile guys. Ayi ithi lengane ubizoba kwima, kube ngathi siya notice. Ayi ngathi sinotice late kwathina. Ayi kube ngathi imali sa notice. Athi uma uyangibiza nangiya. Thuma wakho ufunani la? Sekunalo mindset ukuthi uma wakho ufunani la, umuphi uma wakho uyamkhomba guys, umkhomba phakathi namanzi. Sithi ubizo muphi? Athi nani. Ayi izisukumeni izinye ingane ezithe kubandadla nje abafana ziyibambe lengane. Ilwe ingane bafethu ilwe. Ithi naku mama uyambiza uzangizotha imali. Ngiyakani. Hayibo. Enzo omunye umfana yabona lengane iyabizwa, iyavalela isibizo ukufa ngeke mbambeni beyibambe ingane isiyaqhwishiyalwa guys ingane. Kuthe uma kusuka lapho guys, yabona ke leya engasoze ngayikhohle emqondweni guys. Yey guys, amanzi kwavuleka into engathi hi-drain phakathi kwalesiya ziba. Kwavuleka into engathi drain, amanzi athi ngo phakathi. Ngenkathi ethi ngo phakathi, amanzi ala ehla. Ngasayina ngalelo langa guys, ngathi Matigulu phinde ngibeke. Ngayisayina that day ngathi yabona kushuthi inkosi impela mina Matigulu mhleze ngibizwa ukufa ngoba njalo kuhlize kuba nento eyenza phinde ngeMatigulu. Phinde. Ayi ngiyantshela ke guys, sabukela asixoxanga ke leyo. Sabona phela ama results okuxoxa the last time ukuthi satala nje khona sinqunu. Ayi guys ke sifike ke ekhaya, hayi kube mnandi ke kudliwe kofish yonke lonto. I think after a month guys kwenzakalile leyanto leya. Siyadlala guys umgcola bhodlela. Yabo guys inhlabathi ngasekhaya it's a fine soul, like isend soul. Siyadlala umgcola bhodlela emgwaqeni guys.